Ngithanda ukuthi ngubingelele khona la kuZimi Life sengiphinde ngabuya ke futhi nezindaba ezisematheni before nje ngihlale kodabeni mbukeli ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Namhlanje nguphatheleke indaba ethinta amalobolo kaKwezindlovu esamazi kakhulu ke lapha kumkhokha la edlala khona indawo kaNobuntu. Bezibuya kule weekend siphuma kuyona bekungamalobolo akheke kuKwezindlovu ebelobolwa ke lapha usomabhizinisi waseThekwini uSibongiseni Mbambo ongowasemaRispeki ngokuzalwa. uSibongiseni Mbambo nguyeke lo obaba wamawele akheke kuKwezindlovu la akawathola kuona ke lonyaka ekuqaleni kwawo. Babebuza abalandeli bakho kuKwezindlovu ngenkathi ke bethola ukuthi ke ubeletha amawele bebuza ukuthi ke ubani ubaba wamawele njengamanje ke mbukeli sikhona ke answer nguyena kuSibongiseni Mbambo. Ebemahleka amalobola akho kuKwezindlovu ngiyathemba ukuthi uyabona ke lapho escreenini ngithi ka simbongisele simhalalisele. Okubhlungu yikho ukuthi ke ngeke sisambona lapha kumkhokha ngeke sabuya njengoba ke nawo umkhokha bewugoqa lapha ku season 2. Zinjalo ke mbukeli yizo ke lezi ndaba ade nguphathele zona ithinta kamalobolo akheke kuKwezindlovu indaba ke nje isematheni ngithi ke mbukela ngivale lapha ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe ake ngithi ke danke ngiyazi bongela. Okay, Barret. Athi imali akuculwa. Hello. Koti. Ah, ngishada kanami. Asamse. Ngicela ukwazi. Hamba ekhaya. Kukhona manje. Kwansi. Umuntu. Hamba chu.